siyacela ukuthi ukwenze umkhubo omuhle ukuthi uma usuyibhekile video ungandluli ungaka-like, yabona, ngoba kukho okuthathwayo kuwena ngokupress u-like, akukho okuthathwayo ngokusubscribe, futhi akukho okulahlekelwa ngokuba imember yale channel. Uzanele Ntuli uthi hello pastor, usho ukuthini uphupha ke? I-arrow umcibisholo ilo sisetshenziswa amabhow. Mina ke kama kupastor ningi sibheke la udaba olufanele olwamaphupho njengenjwayelo. Number 1, uma uphupha umcibisholo, I remember kuyini eBhayibheli la khona lithi ke ayikho imcibisholo eloliwe noma emelene nawe eyophumelela. So kukhuluma uNkulunkulu khona ngawo lama arrows lapho. Asuke khona ezitha, kodwa ke asibheke nje imcibisholo ngaba umuntu, ngabo izenzo, could be words, utterances, destructive utterances, destructive actions, and a destructive or a dangerous person. Nake singakusho. Number 1, uma uphupha la umcibisholo, an arrow for a bow, yabona, singasho i-bow isetshenziswa kakhulu ama-Khoisan in other tribes, baciba ngayo emcibisholo. Siyaciba ukuciba. Okay, nake singakusho number 1, uma uphupha umcibisholo kuwupha olubuma umuntu ekucibishela. Lusho kumele uqaphele uzungu, inhlebo noma ukunyundelwa abantu abayizitha zakho. Isililo 3 verse 12, wancala umcalo wakhe wangimisa ngibeke yisicibisholo somcibisholo. 2, uma uphupha umcibisholo kuwupha olubuma umuntu wakho enomcibisholo noma umbone ephethe umcibisholo. Lusho ukuthi lo muntu wakho lo kungenzeka usekufulathele noma ngasakufulathele empeleni. 3, uma uphupha umcibisholo kuwupha esithathe njengolubuma ucibishela omunye umuntu. Kungenzeka wena uzomqambela ke noma uzoqambela omunye amanga, noma uzomkhuluma kabi, noma uzomsheba okanye uzomnyundela. Amahubo 78 verse 57, bahoshekela emumva bakhohlisa njengawoyise, baphenduka njengomcalo ogejayo. Umcalo kiwona umcibisholo noma ibow. Number 4, uma uphupha futhi umcibisholo kuwupha olungaba luhluma ulola, lungasho ukuzakhela udumo noma ukuphakama nokuvelela emkhakheni wakho. Number 5, uma uphupha futhi umcibisholo kuwupha oluhluma uphethe umcibisholo ngaphandle kokusebenzisa komunye umuntu. Lungasho ukuthi ngenzeka umuntu ozoba nodumo noma onamandla nesithunzi namava abonakalayo futhi ongahlahlonishwa phinde achume emkhakheni. uGenesis 49 verse 24, kepha umcalo wakhe uhlala uqinile, amandla ezandla zakhe aqiniswa ngesandla somnini mandla kaJakobe okuvela kuye umalusi netshe lika-Israyeli. uJobe 29 verse 20, udumo lwami lusha njalo kimi, umcalo wami wenziwa musha esandleni sami. Sikhuluma ngebow la nganza kwethu. Number 6, uma uphupha futhi umcibisholo kuwupha olubuma wephukile umcibisholo. Lokhu kusho ukwehluleka, kusho ukunqotshwa nokuthi ngeke ukwazi ukufeza izifiso zakho. uHosea 1 verse 5, kuya kuthi ngalolo suku ngiphule umcalo kaIsrayeli esigodini sase-Israyeli, sase-Jezreel. So lapha uNkulunkulu okhuluma lapha ngemuva kokufulathela uIsrayeli ukuthi seyophula umcibisholo wakhe, yabona, umcalo wakhe. Number 7, uma uphupha umcibisholo kuwupha olubuma ucibishela kodwa ugeja. Ngenzeka uyacibishela lapha kodwa uyageja. Lokhu kusho ukuthi uzohluleka noma uzothumela umuntu ozohluleka ukufeza umsebenzi wakho, noma umuntu ozomjuba ukuthi akwenze lokhu thile, uzohluleka ukuthi ekwenze ngempumelelo lokho.
Number 8, asivale-ke masithi umcibisholo uwuphawu luhluma ubekiwe, umuhle ubona ubekwe lapha yana. Lokho kusho ukuthi usuke ungenzeka uzokuzwa izindaba ezinhle uphinde mhlawumbe ufumane umusa nokuhlonishwa. Number 9, uma uphupha umcibisholo kuwuphawu luhluma olubi empeleni uma wephula. Luhle uma wephula umcibisholo womunye umuntu ongenzeka uyisitha sakho, ngoba lokho kungabuye kuveze ukuthi empeleni lindele ukunqoba, lindele ukwehlula izimbangi zakho. Samuel wesibili chapter 22 verse 35, ofundisa izandla zami ukulwa ukuze izingalo zami zintsale umtsalo wethusi. Amahubo 18 verse 34, ofundisa izandla zami ukulwa ukuze izingalo zami zintsale umtsalo wethusi. Uyayigcizelela-ke la ukuthi uNkulunkulu losinikeza amandla losifundisa indlela zokulwa, shothi ungenza ukuzonqoba, kodwa-ke ngokwesintu mhlawumbe kungakhomba ukuthi izidalwa zakho zizokwelekelela ekunqobeni izitha. Number 10, uma uphupha umcibisholo kuwuphawu oluhle uma uwephula, lusho ukuthi uNkulunkulu uzokunqobela izimbangi zakho. Jeremiah 49 verse 35, usho kanje uJehova Sebawothi, uthi-ke bheka, ngiyakwaphula umtsalo we-Elamu okuqala kwamandla abo. Number 11, uma uphupha umcibisholo kuwuphawu luhluma ucibishela isitha-ke sakho, ngoba lusho ukuthi uzokwazi usinqoba leso sitha leso. uJob 20 verse 24, uyabalekela isikhali sensimbi, kepha ubhotshozwa ngomtsalo wethusi. Number 12, uma uphupha futhi umcibisholo uphawu luhle uma uwephuca nje isitha sakho, lusho ukuthi uzokwazi ukunqoba nokunqinda amandla isitha sakho. uHezekiel 39 verse 3, ngishaye phansi umtsalo esandleni sakho sokhohlo, ngiwise imicibisholo yakho esandleni sakho sokunene. Siyabonga. Be blessed. Mlide kakhulu uphupho lomcibisholo ngoba singasho lokho sisho lokho kodwa nje kwamanje sibeke la. Maybe next time we will come back with more details umcibisholo. Umcibisholo or a bow, an arrow, a bow with an arrow. Like, subscribe, be a member, nikela kwi channel. Siyabonga. Kulela boyo Jesu,